Kuseyena uMalibonga Ngcebekule ebangeni uthisha ongakaqashwa owakaqashwa nkosami akaze ngisebenze nje sidalo ngiyafisa ukuthi ngathola isikole primary ngiwa intermediate fees okay ake siqhubeleleni la kwi teaching philosophy ekoleni ke lapha ema universities siyabuzwa ukuthi i-teaching philosophy yethu lapho suke kukhulunywa ngomfundi ngayedwa ukuthi eyakhe i-teaching philosophy ithini. So mina ngendlela yami into engiyibone kwi-teaching philosophy mhlambe basuke bebuza ukuthi what inspired you to choose a teaching career, what are your beliefs about being a teacher. Uyayibona into le. So uma ngikhuluma nge-teaching philosophy mina ngikhuluma ngeyami njengamanje teaching philosophy angikhulumi ngeyomunye ngikhuluma ngekaMabonga Ngcebekule. Uyabona mina i-teaching philosophy yami mina kunezinto eziningi sengineminyaka ethe xaxa ngikade ngakhula iningi iminyaka esengikuphilile. So esikoleni mawuthi uyabheka ziningi izinto ezibe-inspire othisha abanye bebe-organized bekwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma beza kithi bezosifundisa basilethele iy'thombe zokufunda banjani basitreat-a equally. Uyayibona nto leyo thina othisha akekho uthisha owayevele ethi uma ephanisha omunye ethi akahlale phansi ekubeni benephuzu bebesibhanqa nje bonke besishaye sonke mawukuthi sinephutha. Khumbule phela i-hidden curriculum uma ukuthi khona indlela esizophanisha ngayo ngalendlela ethile. Mina ngifunde kudala ke bafethu ngaleya curriculum endala yebantu education. So ziningi izinto ade zenzakala laphana othisha besenza ukuthi sikuthande ukufunda. Othisha bebenza ngazo zonke indlela ukuthi sibe interested nje efundweni ngoba okokuqala nje mangikhumbula kahle kunothisha owayengifundisa i-maths. Mayengifundisa i-maths la thisha loyana okokuqala nje bethi maye evula umlomo kwe-maths athi asixoxeni. Uyabona amayethi asixoxe i-maths wayethi asixoxe singalokho esibamba silapha ebhodweni nje sixoxe ukuthi njengoba kunje wayezeze simlethele ama-strategies ukuthi noma kuthiwa usolva u-x laphana kwilokhuza kwi-geometry uwazi ukubona ama-angle alternate laphana ngokuthi uyixoxise ukuthi lokhu nalokhu kukanje lokhu nalokhu kuyafana kanje. Wayenzelana ukuthi uma sesibuza imibuzo kube lula ukuthi sesixoxisile sasenza isibalo before uye embuzweni kwenza ukuthi kube lula uma ubuza uhambe uthatha impendulo ifaka. Yasilahleka kithi-ke njengoba ngisho ukuthi sabafundi sinama intelligence ahlukene singenzeka ukuthi sama-passive student ukuthi uyafunda manje ukuzwa ngesikhathi esakusho uthisha egcineni ukhohlwa. Kodwa yena ubenama-strategies amaningi okwenza ukuthi lento sibambe ngoba wayethi uma efundisa azagxume uyazi uthisha umbone kahle ukuthi lento uyayazi. Ngisho ungaqhamuka nayiphi incwadi ngangivamise ukuba nama-textbook lawa ama-study guide anama-answer ngemuva. Uthola ukuthi uzomtest uthisha ngesifundo esithile ngesibalo esithile asiqhamuke ngendlela eziningi indlela zokwenza thina okwethu ukuthi siyikhethele leyo ndlela leyo. Ngithe ngisuka-ke into engi-inspire kakhulu-ke kodwa-ke ngithe uma ngenza u-matric wami lapha okokuqala lapha ngo-2004 ngawenza u-matric okokuqala. Uma ngenza u-matric okokuqala sasifunda thina uthola ukuthi ngama-weekend kuthiwa size esikoleni. Uyabo kuthiwa size esikoleni shuthi mina ngeke ngisaya emshadweni ongimenywe kona ngeke ngisaya kulo msebenzi okumenywe kona ngeke ngisaya nje kuphi la nginephathi khona ngoba mina ngifunda u-matric kumele ngise esikoleni. Thothi ngama-holidays kuthiwa siphumuleni esikoleni kodwa futhi ngiyithola mina ngifunda nje lokho engifundile nje ngo-matric umsebenzi uyami kunokuthi uncike. Lokho engifundile ngo-matric futhi njalo ngwa-matric ngiyafunda lokho engifundile ngamaholidi kuvaliwe ngiyafunda.
ngawuphasa lo matric ngo-2004 wase kuwasho khona ukuthi ama points agculisekile abakwazi ukungamukela le e-university. Kwangiphoqa ukuthi ngibuyele futhi esikoleni. Ngikhumbula kahle ngase ngine 30 years lapho sekubuye kabunja kabusha ingqondo yavuleleka kabusha ukuthi no, kwangathi leli kusasa engangiyikhandele lona naleli esasilimotivatewa wothisha bethu besifundisa angathi akusilo leli engathi ngihamba ngalo. Angibuyele edeskini, ngabuyela edeskini ngo-2015 sengiyoshaya ini kabusha. Ngizobhalisa ngomalusi njalo, ngibhalisa ngomalusi wami Steve, ngibhalisa kwa grade 11 kwathiwa nje ngiyeka kwa grade 11 ngoba izifundo liphambili. Uyayibona nje leyo nto, ngisengina 30 yabhansa inyanga ibhansa ka matric. Ngesikhathi sibhansa ke no 31 years ukunokuthi kwehle ukufunda ngakubona ngathi sekunzima kakhulu ke lapho, ngoba wawusuthathwa nangesonto, uthathwe kuseni ngo6 2 uyongena ngo6 uphinde futhi kuthiwa ke usifunde uphume isikole ngo2 kuphinde futhi kuthiwa siyabuya ntambama ngo5. Shuthi nje kahle kahle la incwadi ngase ngibone ukuthi no, ukunokuthi izinto zehle ziya ngokukhula njengamanje uthola ukuthi sekuvaliwe izikole kuthiwa niyahamba nezindawo ezithile niyofundiswa khona. Kuliwa nathi ukuthi sikungene le theory le abasifundisa yona ngoba i-theory le curriculum leyana i-theory. Ngase ngibone ukuthi no, kunento wrong la, kunento wrong phela. Yabona njengoba sengenza umatric sengina 31 phela nami sengimdala senginengqondo, ngabuka ukuthi no kunento wrong la. Yini le khaya